Ngiyayifuna nje mina imali yami. Angenze ngidlale wena. Sewufuna iqathe elinoboya, ngakunika mina iqathe elinoboya ukuthi into yakho ayivukanga akuyona inkinga yami. Ngabe bafikile amadoda ayazi into ayenzayo, athenga adla akhokha. Ngifuna imali yami ke mina, angizudlala wena. Nasegaraji akuthiwa ngoba wena akwazi ukudrive imoto uzoyithatha mahhala. Hlala ukwenza ukulungela mina ngiyayifuna imali yami. I'm sorry. Usorry ini? Uzoba sorry ngemali, ufuna imali yami mina. Otherwise umhlaba wonke uzoyazi inkinga yakho. Ufuna imali yami. Madlala wena mina. Noma sengamali engikhokha uhafu nje. Uhafu wani? Habe. Ha. Ngabe nami ngikunika iqathela uhafu, wena ohluleke ukulidla iqathela lami beliphelele. Ufuna imali yami mina. Ngenzeka ngalutho nje. Ubuthanda phela ukuthi ngenzeki. Wena ungenelana eKFC uyothenga inyama uzazi kahle ukuthi uneyisini. Ufuna imali yami mina?